amakhosi ka asehambe ibanga elide ekusekeni umbono wengoma eindaweni zawo. Kunengoma nje endala kakhulu yasemsila engiyaziyo ngazi ukuthi ubukhosi basemachunini ebusuku bunesandla kakhulu kweziningi nezingoma ezikhona la eThekwini ezingaphansi kwamakhosi. Manje ke sithe uma ngabe sihlala sibuka sakuqonda ukuthi njengoba sinomunqa okhona la engomeni kazwelonke futhi wokuhlonipha amagoso amadala abambe iqhaza ekuthuthukiseni ingoma, awubangabikho lo mkhosi ngonyaka odlule, kodwa wathushenge nakanye kulonyaka uzoba khona ngoba sikhona sisemandleni. Awube khona ubuye njengoba unjalo, kungagcini ngokuhlonisha amagoso, kuhlonishe namakhosi ngoba vele kwakufanele kuqale khona emakhosini. Ngoba ingoma iveni izenzakalele nje egodini zamakhosi ayikho into evene yenzeka inkosi ngazi. Yonke into yenzeka ngezibusiso zenkosi yesizwe. Ngakho ke umsebenzi wokuhlonishwa kwamakhosi kwingoma kazwelonke umsebenzi obaleke ngendlela exaka ukwenza ngoba siyaqonda thina ukuthi ingoma ilaphe khona nje ngenxa yamakhosi. Angikusho lokho Shenge, inkinga ebesiba nayo njengoba ngisho ukuthi ufike eSondiya wasinwaya la kuluma khona. Inkinga ebesiba namakhosi azokwazi mangabe kuzoba ingoma kazwelonke bese sibe nenkinga uthola ukuthi sekufika amakhosi angaphe kwa 20 olungekho uhlelo lamakhosi ukuthi kumele kwenzeke njani, kodwa kufanele angena. Ngithi manje lezi zinto mazenziwa kusokunamate kusokunehlelo likhona uthothi anikwazi anisazi nenze kanjani, kodwa iqiniso lethi amakhosi mayisekhona kumele kwenzeke uhlelo lenzeke sesimngenyawo oligcina nalo lingasagculisi kuwa amakhosi. Engisho ukuthi ke Shenge ukusondela kwakho uzozivalela isikhala nathi ebesingasazi ukuthi senze kanjani ngoba akusikhona ukuthi besingakuqonda ukubaleka kwamakhosi. Besikuqonda kodwa Shenge singazi ukuthi sizothatha ini sihlanganise nani. Sidinga umuntu ozokwazi ukuqonda wonke umbono wengoma ukuthi ingoma ibaleke ngani emakhosini. Angikusho lokho makhosi. Iqhaza enilibambile engomeni lingapheka ukwenza sihlale sikhuluma ukuthi akukaze kwenzeke emakhosi kuthiwa umuntu usina ingoma uze kuthiwa udle ngulisalukwazi. Akukaze kwenzeke umuntu osina ingoma uze kuthiwa nangu sebanjiwe enza into engasile egwaza abantu noma enzane ethuka abantu. Into ngeke uzuyibone lonto le. Ngani ingoma iyisikole esiserious kabi ekuthenini izingane noma abantu abaparticipate kuyona abayiphathe kanjani. So iyanilekelela ekwazini ukulwa nobugebengu endaweni, ukulwa nama drugs, ukulwa nayo yonke nenhlalonhle yabantu. Siyaqonda ukuthi iprogram ebaluleke kangakanani le engadingi ukuthi bese yoneke ngesikhathi sethu noma yoniwe izandla zethu. Ngakho ke uSondiya might akusondele abantu abadala engomeni kuzokwenza ukuthi ke manje ingoma not kazwelonke kuphela kusona sonke isifundazwe ingoma ithatheke serious and nabanikazi bazo okungamakhosi ngoba singaba amakhosi sonke bakwazi ukuthi bajabule. Siyakholwa ukuthi uma amakhosi kuukuthi athokozile ngesikwenzayo akwazi ungabe impumelelo. Umbono kwanamhlanje nokuhlangana kwethu kunamhlanje kukushaya ihlombe nokwamukela umnyakazo nomfutho uSondiya enze ngawo. Wathi uSondiya kumele khuluma ngilikhohlelele igama wathi ingoma kulonyaka ngeke izifane neminye iminyaka ngesizathu esisodwa kuzobe sekusondela izimpande eziphethe abantu okuyiwa amakhosi. Lo mbono sawujabulela kakhulu, siyakuzwa ke nathi egazini ukuthi ingoma kulonyaka ayizofana. Ngicabanga ukuthi ngizoshaya ngime lapho umphathi wohlelo. Simanga kakhulu ukuthineka ngicabanga ukuthi sizotshela ukuzwa umfethu uGadla osekomitini lengoma kazwelonke. Ukhona umfethu uGadla? Sungeza usibekele nje amagama ambalwa. Zomala. Sondela ngapha mbuzo. Ngamela la. Uzo pick up. Sikhuleke emakhosini sikhuleke Sondiya. Okungijabulisa nje kakhulu mina ukuthi kule ngoma kazwelonke ila sekufike khona
abantu akufanele ngabe bakhona. Amakhosi iwona okuqala kufanele ngabe aseduzane nathi. Umnyango wakwaCOGTA iwona esiwubona ukuthi usendaweni eright la isikhona engomeni. Ngoba Shenge ingoma siyiqale kudala kakhulu kodwa besingalekeleleki ngalutho. Uthe umcineka mayeqhamuka necebo lokuthi akube nengoma kazwelonke. Shenge akekho umuntu osengomeni oyigoso ongafisi ukuba kule ngoma. Laze nomcineka ngicabanga ukuthi akazi ukuthi ufanele kenze njani ngoba amakhosi indlela akhona ngayo angaphezulu kokwenza ayafisa ukungena la. Kodwa nje ngokuthatha igxathu lomnyango ukuthi usondele kule ngoma kazwelonke, Shenge uNkulunkulu akubusise okwenzile ungaphezulu kokucabanga kwethu. Baningi abantu Shenge abasizakalayo ngale ngoma. Ningacabangi nje ukuthi into mhlambe yokuthi lokho kuncane okukhona kodwa kuyalekelela ngoba kwenza abantu baqhubeke baphile kule ndawo indawo enenhlonipho. Siyabonga. Sithokoza kakhulu mfowethu uGadla amagama asupportayo akwelekelela. Sicela ukusukumisa ama-ambassadors ethu ukhuba naye asiphe amagama. Seke ambassador uKhuzani ungosowaziwayo umculo odume kakhulu. Ngazi lo mzozishayela umculo emunye kodwa nje. Uzosayela umculo uzobona nje ukuthi usiyaku. Kuba. Yona ndove namanzi. Hebe! Usu. Hebe! Oh, bayale, bayale. Bayale, bayale. Wacela mazondo. Wacela mazondo. Ona bayale, na bayale. Bayale, bayale. Oh, wacela mazondo. Wacela mazondo. Ngiyaxolisa mangabe sibonile ukuthi bengezwe kuthiwa size kwi-briefing yengoma. Futhi ithinta amakhosi ingakho ngisukume ngesaga. Ngicela ukubingelela kakhulu zonke indatheli esinazo la ngaphakathi, abasebenzi bomnyango, umkhaya wami laphana inkosi yamamboma ekhona ngasesayidini lamagoso, ama-ambassadors akhona, ubaba uGadla naye ukhona, ama-influencers akhona. Ngibingelele kumcineka, ngibingelele kubahlonishwa, bese ngibingelela kakhulu kuSowalisa Sondiya. Siyathokoza kakhulu. Namhlanje ungathi iphupho. Akekho futhi owayazi ukuthi ingoma engahamba izifikela ikhona namhlanje. Sifuna ukukushayela ihlombeke Mcineke ukuthi iphupho waqhamuka nalo namhlanje kubukeka ngazuthi iphupho lokho esikubonayo, kanti nawe waqhamuke nephupho esiyaye singathandi kodwa ukuthi wawuphupha, siyasithi kwafika umbono. Okumele ukwazi ke Mcineke sihlezi sikusho ukuthi iphutho yolenza eliyokuthi ngelinye ilanga uyitshela ukuthi ingoma yakho yokusiyonileke. Ingoma inabanikazi bayo. Okuyisisekelo sayo ngempela amagoso aphethwa amakhosi. Namhlanje siyajabula ukuthi Sowalisa uthe eminyangweni wakho awusondele. Ngihlezi ngikugcizelele ukuthi siyayifisa lenhlanhla esiyibona namhlanje kuyona yonke iminyango ukuthi sibe nongqongqoshe abazothi mabebona abantu behleli phansi kwesihlahla besondele beyobuza ukuthi nikhuluma ngani la, yini esingalekelela ngayo la. Kungabi sibe nongqongqoshe abazohlala emahhovisi belindela ama-proposal. Lokho kwenziwe ke uShenge namhlanje kusinikeza ithemba lokuthi ngempela sesiyabona phambili kuyakhanya. Ngoba amakhosi uma ungabheka endaweni ezahlukahlukene ayaba engomeni nangoDisemba. Ngikhumbula nje nangakithi inkosi yangakithi khona lenye inkosi elalgida lapha kwathiwa ithi inkosi phinda, ngoba amakhosi ayayithanda ingoma. Nanezinto nje ezenzayo noma ngabe kuthiwa kuseyona ingoma ngangisho
sebenza imicimbi siyenzayo la kogcwalisa na umcene yakho ngangimtshela ngithi kunephutha silenzayo kodwa ngoba ke amandla awekho kulungile akufanele ngabe masenza imicimbi ayibibikho imakhiya amakhosi la khona amakhosi azofika nazobona ubuhle ngoba awayiboni lezi zinto kodwa singabantu bawo so ke namhlanje ngathi kuhlangana ukotini esikade sikuyiphuphule sonke ukuthi kazi bayosikhumbula yini abaholi owenzile sowanisa wazi ukuthi uthathe wathi lento uyinikeze sibusiso ngoba kusondela inkosi kusondeza inkosi kusondeza umuntu owembethwe abantu abasibhekile ekuphileni kwethu so ke lengoma isinesibosiso saphakade siyathobeka kakhulu sithi qhubeke njalo ube ingcenye siyathokoza kakhulu umcineka nabo bonke abafowethu abasekele lengoma nabanikazi bawo ongamagoso sibeqhubeke njalo beyeseke la ungabonwa kahle ngasolinye khona besondele bezobuza ukuthi kwenze njani singalekelela kanjani ukuze kuhambe kuye phambili ungathi uma ungabonanga ngasolinye usuthatha isinqumo leso sinqumo uthola ukuthi mhlawumbe uhlale phansi ubuzothola ukuthi cha angijengoba ucabanga siyafisa ukuthi konke sikubonayo kwenzeka namhlanje uNkulunkulu akubusise siyathokoza kakhulu esondeni ngoba Ngobeka phela njengegagu kuba ovela uyilona siyabonga kakhulu kuba ukhona ukuthi bahuphe khawazela sathe Amen Freddy ngiyabingelela bingelela ngiyakhuleka kakhulu emakhosini nami ngibingelela nje izikhulu zonke ikhona angisizu kakhulu ngoba umfowethu sesuke wahamba lebengithi ngizohamba khona vele futhi sowele kule kuyangijabulisa ukuthi khona la ngilingana khona naye nje ikhulu lokho kumina so engikubongayo kakhulu ukuthi thina sabaculi iningi labaculi babonakala benyuka empilweni and mase sibhekisisa imvelaphi yethu ibuya ngale ngomeni ingoma okuyiyona ebukeka enganakile makubiza ingoma kuthiwa yiyo computer thina sicompete vele kuthiwa siyakubiza sokukhokhela leyo nto beyivele ibukeka ingenalo iqiniso kahle hle okungijabulisa ukuthi le ngoma ekhona uyafika akushiyo ukuthi imali izotholwa umuntu oyedwa lokho kuvelela wonke umuntu osuke lapho leyo nto ikhombisa ukuthi ikhono la silithatha khona selikhula emuva ngoba kuyenzeka ngibe umculi ngidume thola ukuthi ingoma yami ingoma iyanako kanti ingoma vele mina ngiyithathe kuphi na egosweni igoso lisala linalutho lona leyo nto isho ukuthi mina njengamanje kunaleyo nto enobuqiniso obuvelayo ukuthi noma ngabe uyigoso ngoba umzali wengoma esiculayo nje basabaculi yigoso siyafika thina amagoso ecula sitime kanje kusidlule sambe thola ukuthi sesengiyo recorder sayivela ingoma njengengoma yabani yabo kunomuntu ngempela umnini wayo futhi ozogcina engaziwanga agcine engatholanga lutho lento yokuthi kube khona ingoma izinyuka ifike kulezi ngekulona ngiyayibonga lento ngoba izokwenza ukuthi noma ngabe wenze ini uyigoso kodwa kukhona ozokubona ngekhono lakho and lento engoma isilungisa kakhulu ezintweni eziningi ezirong ezenzakalayo emphakathini ngoba isikhipha busy ngalendlela okungijabulisa kakhulu ke nje ukuthi sithola ithuba lokuthi sixoxe nathi nabantu esingacabanga ukuthi singakwazi ukuxoxa nabo siveze uvo lwethu ngiyabonga kakhulu kwazela amathuba osinika wona budo mdala ngoba kwesinye isikhathi ezizinto asizibongi phambi kwabantu kanti inhle leyo ukuthi usinike ithuba lokuthi nathi siveze nembono yethu yabona nje kumnande kakhulu ukuthi engomeni ezobe ikhona kuloko kuzovela kuvelela wonke umuntu ozobe
performer akusikhona ukuthi kuyakhompyutha ngoba ukukhompyutha entweni kubantu abawu15 kusuke kuzogaina oyedwa kodwa le ekanje yenza yonke into ilingane kusho ukuthi ngokwenza kwakho lokho kwenzile uyawina angibonke wazi Sibonga kakhulu ukhuluma into ebalekile ukukhabazela lapha yabona akufanele mhlawumbe ibuyinakeke le intellectual property ukuthi igosa iqamba ingoma gcina ngasatholanga ngisidumile kufanele mhlawumbe kuhamba kulekeleleke ukuthi into ibhekeke ibone silekelela kanjani ibaleke kakhulu sicabanga ukuthi manje sike sigabeni sokucela umboma igosa uyona hola bashayela ngoma sekutela mboma sibe amagama nawo kweseka mfowethu umboma wavela uzosumisa ngayo nje ingoma ngoba igosa mboma Angikhuleka emakhosi nasenzunkulu khuleka kumhlonishwa Shayitsindiya ngibingelele intatheli zonke ekhona ngibingelele ama-ambassador ethu engoma nabo bonke abafowethu abakhona ngiphathe lihlelo hayi mangathi mina khona ngisazokusho ngizobe ngikucisha konke lokho kuhle kangako sekukhulunywe abafowethu bese ngingakuphakamisa nje kodwa ukuthi Sondiya siyayithoba kakhulu emnyangweni wakho wonke ngokusihlonipha okungaka nokusiphakamisa okungaka ingoma kazi lonke ibivele ikhona kodwa khona la besihamba khona sibuye sihambe emnyameni namhlanje sibona ngathi usifikela nelambo ezosikhanyisela siqaje kakhulu futhi sibona uzosifaka umfutho ebesingasenawo lebesithi sinawo sesibona ngathi uzosiphinda phindisa wona ukuthi hayi ake sithi kwenyusa amasokisi kakhulu mhlambe Sondiya engakukhulekela nje mina kubantu bamakhosi asendunkulu engikubona abafowethu mhlambe bekushiya ilokho ukuthi mhlambe abantu besilo bamakusuka ngo9 ekseni kuze kushaye u3 ngakusasa mawungase nje uhulumeni noma ngabe ikuphi noma ngabe umnyango singase sitholelwe nje abantu benkosi batholelwe ama-grandstand abazokwazi ukuthi bahlale kona laba basuke beyizibukile ngoba thina sisuke sikhitha ingoma sisuke sesihleli phansi kodwa abantu abazosupporta nabazosibuka into esiyenzayo bame ngeenyawo ugcine sekukhona lokho ukukhathala nakuphi nakuphi mhlawumbe okwami nje ngayi lokho kuphela siyathokoza kakhulu Sondiya Sibonga kakhulu umboma mfowethu siqaphele isicelo samakhosi sisifika esigabeni lapho esinzima sengicela ukuphakamisa inkosi yesizwe uNdelu isihlalo wamakhosi kwaZulu Natal asiba amagama le sisizwe sekhule inkosi yesizwe Angibonge kakhulu mphathi ohlelo menziwa ngikhuleka kakhulu enkosini lesizwe inkosi uMlaba osihlalwa lapha eThekwini ngibingelele Shenge ngongqoshe wethu weHOD okhona phakathi kwethu uDokotela uKrishnan no Chief Director lapha emuva ngiyambona ukhona phakathi kwethu abahleli bomcimbi babumcineka amaciko wonke akhona ngeke ngisabala ngalinye ngalinye amagoso ibo bonke abakhona bezindaba sanibonane angazi ukuthi umuntu angadlulisa ukubonga ongakanani kuwena Shenge ngemisebenzi eminingi emihle osuyenzele lesi sakhiwo sobukhosi
kodwa ikakhulukazi lokho esihlangene ngako namhlanje kubaluleke kakhulu kabi ukuthi sihlanganisela abantu bethu, abantu besilo. Ngibongela isilo nje la amakhosi wonke akhona kulesi sifundazwe sakithi nezizwe zamakhosi zonke. Ngumsebenzi omuhle Shenge nabahleli bonke enisenzela wona namhlanje. Njengoba sihlangene nje lapha isivela ingoma isiyadlala. Sonke sesiyabona ukuthi kuzobe kunjani. Sesiyakujabulela futhi ukuthi uma kukhulunywa kanjena kusho ukuthi le ngoma isiyimpumelelo. Besele kakhulu thina makhosi ngemuva kodwa ingoma kungeyabantu bethu abaphuma endaweni zamakhosi. Njoba kushiwo ke nje ingoma akona nje into eqale namhlanje indala ingoma. Ingoma isebenza ezikhathini eziningi. Kukuhle, kukubi, kukhona ingoma ezihutshwayo ngezikhathi ezithile ezihlukahlukene. Sonke isikhathi sinengoma yaso. Umsebenzi komkhulu ke osenzela yona ingoma ukuthi usiqoqele isizwe sikwazi ukuhlangana, isizwe sikwazi ukuthi sibe into eyodwa, isizwe sikwazi ukuthi sizwane, isizwe futhi sikwazi ukuthi siqhele ekutheni sizibandakanye nezidakamizwa, uphuzo oludakayo, imikhuba emibi eyenziwayo yobugebengu. Ngoba isidlalo ingoma uyayibona cha la ayikho iwunga la akukhotshwala obukhona lana. Yiko ke nje singoma kakhulu sithi bakwethu thina sishaya izandla kakhulu ngoba okuyikona okwethu iyona ingoma le. Kodwa bekunganakiwe. Maye siyaziqhenya ke sibonga kakhulu futhi ukuthi okungokwethu nayo kuphakame nje kuvelele ngoba ikona lokho obona ukuthi okuningi okungokwethu kulahlekile kusilahlekele bakwethu. Kodwa lokho ukuthi ingoma ibuye kuzosho ukuthi isizwe sikaPhunga noMageba siyahlangana manje, siyazwana ngoba uma ukuthi ingoma izogqugquzeleka kuzona zonke izigaba, lokho kuzobe kwenza ukuthi abantu bakithi bahlale bephila, kuhlale kunokuzwana. Ngoba makuthiwa nali iqembu lengoma, abantu abadlala ingoma ngaze ngizokuthiwa baxabene. Angaze ngibe nalo nje icala mina lokuthiwa hayi yilaba bengoma laba. Yabo. Nasikaze sibe nalo amacala njengalawo. Yibona abantu abahlangene labo abazwanayo, abayazi into abayenzayo. Ngomhla ka10 nje kade sibuka ibhola la. Okuyiyona into esiyenzayo. Ngithi nasemakhaya ibhola liyadlalwa. Kodwa ingoma yona isalele emuva. Awazi ukuthi yini. Ngoba nayo iyafuna ukuthi ikhushule ifike kulelo zinga. Lokuthi nayo kube yona into entertain abantu, ejabulisa abantu, ekhipha abantu eindaweni ezingalungile, ezingafanele ukuthi ngabe bakuzo. Kusho ukuthi ke nje singathi Shenge nabahleli bonke sikushayela ihlombe ukuthi sikhumbuleke nezizwe zamakhosi ekutheni ingoma usondele kuye uyixhase. Amakhosi ngempela ahlale efisa ukuthi abe ingxenye. Njowesho nje umhleli lapha ya ubaba umcineka, cha amakhosi ahlale wafuna amathikithi ukuthi azongena kanjani engomeni. Kodwa naku sesiyingxenye ke manje siyakujabulela ukuthi sizokwazi ukuthi sisondelane konke lokho kuzohleleka ngendlela efanele. Sibonga kakhulu futhi sifisela impumelelo ingoma ezoba khona kulonyaka, nanokuthi ke ongathi isifundazwe sonke singagcina sithindeka ngoba ukubaleka kwengoma umsebenzi wenzayo ingoma lapho idlalwa khona sifisa ukuthi nakwezinye indawo zamakhosi igcile. Kukhona phela okunye okuwe kwaba khona ukuthi abantu baphuce lokho ongokwabo, kuthiwe lokhu akusanilungele.
Ngilinganise nje kwezinye indawo sekuthiwa kunempucuko khona. Uthothi lokhu kwethu usalela ngemuva manje. Akuseyona ingoma ehamba phambili. Sekuyadanswa manje nesekudanswa ipansula nokunye. Ingoma isisela ngisho ukuthi asilukile. Imidanso eminye nezinye indlela zokunandisa. Kodwa lokuyana kungokwethu bakwethu ake sikwenzeni sikuphakamise sikwenze kube sezingeni eliphezulu. Sizokhumbula nje ukuthi eminyakeni edlule kusekhona wayumsakazi ngalesa sikhathi umphephethe uBhodloza ukuthi wawubuyisa kanjani umculo wethu wesintu. Wakade ungasekho. Wakade nje usudlalwe labo bantu nje abambalo kodwa ngendlela ubuyisa ngayo yiko sinamaciko nje akhona la endlini agcwele. Kusukela lapha ekuthini masihlanganile sayibuyisa into ethi yabuyela kuthina iyakwazi futhi ukuthi ibuyele isithuthi sayo ikwazi kuma ngendlela efanele ukuthi ibe yiyo isebenzele isilekelele. Sikubonga kakhulu kwefuthi ukuthi amaciko amaningi aphuma lapha ya. Uma kwanda lokhu sazoba namanye amaciko futhi amaningi. Sazoba nabanye okhuba no khabazela no gadla abanye futhi abasazokwakheka uma sigxile kutheni ingoma yethu sigxilise kakhulu eindaweni zasemakhaya. Siyakufisa ukuthi ke iphumelele ihambe kahle ongathi ke abantu bonke bangajabula siyobe sikhona nathi futhi ngoba siyayithanda siyafisa ukuthi sizoyixhasa ukuze ihambe kahle kakhulu. Sibonga kakhulu umhlonishwa ongathi konke ngahamba kahle kakhulu. Siyababongela namacika obekhona namagoso nengoma nje obidlala ongathi konke bangadlala kahle ba umdlalo wabo usijabulise kahle sonke siyabonga. Sibonga kakhulu. Sasifika Sibonga kakhulu kusondiye yabona ushene indlela asebenzela kahle ngayo amakhosi. Uqale ukubonakala amakhosi ngathi akhona KwaZulu Natal nje ongekeni kwayo. Ngoba inkosi uShingibela nje kuningi siyakwenzile ushene. Okuhle kwenza amakhosi akithi omdawo. Amakhosi asehlala ngomasipala wabhala wasebenzisa umthetho ukuthi amakhosi anelungelo ukuthi angene ehlala emkhandlwini womasipala lapha. Kungakhuluma indawo nje amakhosi engekho. So indaba lethe isuke emkhandlwini lethe esala emakhaya siyasangena emkhandlwini ikhulunywe ulale ukuthi sithini. Kwenziwa uyena usheka lokho. Amanye amakhosi sowathathe awuvika asevasithi lapho eNatal amba student. Ayafunda ukuthi ufuna amakhosi azi izinto zesimanje azophatha kahle izizwe zawo. Into yaziyenzeke lapho iyezikhulu phambili leyo asevuselela ukuthi yenziwe angenile lesikole amakhosi manje amanye siyazi nje usamdo usithuma ukuthi afundele ukuthi aphathe inkantolo kahle. Aphumele umthetho omusha ukuthi inkantolo za traditional iphathwa kanjani. Nakho manje sesondele engomeni ngoba inkosi ibekela nje. Ubethele amakhosi ecela amathikithi okubuya ingoma yawo. Engenatende asezoba namhlanje siyabonga ke sondiye konke okuhlokwenzela isizwe sakithi. So cela ukuthi uthi amagama okusekela nawe shela ukuthi umbono wakho ukuthi uphokopele phi ngawo. Ubalisi. Thank you. Yeah. Ufakwa things. No. Sithokoza kakhulu umphathi ohlelo umnomzane undoda Biyela ngikhuleke emakhosini aseNdlunkulu usihlalo wamakhosi kusifundazwe KwaZulu Natal inkosi Shinga usihlalo wamakhosi eThekwini Qimba engithemba ukuthi inkosi uQimba izoba namazwi egcineni okusibongela umphathi wombono wengoma kazwelonke umnomzana umcineka Gwazela inhloko yomnyango yakwaCocta uDr Krishnan ngiyacela ukuthi bonke abasebenzela uCocta zonke izikhulu zakwaCocta ke isukume siyibone Chief Director Communication kubongwa kwaCocta nje ngicela nisukume sinibone siyabonga sesingahlala phansi
ngibasukumisa makhosi asendlunkulu ngoba ukusondela kahulumeni kwingoma kazwelonke, uhulumeni wesifundazwe, asizile ukuzoyilawula ingoma. Sizofaka ihlombe ukuze sithuthukise izinga lengoma ligcina lifana nezinga lika Durban July. Thina sijwayele ukubona uDurban July. Ngakho-ke ukuba khona kwenhloko yomnyango uDr Krishnan kuzogcwalisa ukuthi thina njengomnyango wakwaCOGTA siyeseka ngokuphelele ingoma kazwelonke. Siyafisa ukuthi ithuthuke ibe sezingeni elifanele. Sibingelela kakhulu konke amaciko akhona, Khuba, uBahubhe. Manje uyahlupha uKhuba ngoba wonke umuntu usefuna istebhisi lapha emotweni. Nalapha istebhisi singangeni khona. Kade ngibona omunye nje usefaka istebhisini sakhe uhamba ngeveni kodwa. Ngakho-ke kuhleke lokho ngoba kugqugquzela intsha ukuthi uma uyikhandla, uma uyimisela, kukhona umvuzo okhona. Nangu nje uBahubhe angisamboni manje. Wafika kimi emncane ukudlula lokhu ngo-2019 elethwa uTshatha ngisale eZululand engakaziwa. Ngamnika umcimbi wakhe wokuqala wawule Mondlo. Namhlanje usewaziwa iKwaZulu Natal yonke. Ngathi siyabonga Bahubhe ukuyikhandla nokuyimisela. Wathiwa nje khona umfana wale Mzinto ngathi ayimnikeni ithuba naye ayiveze. Onke amaciko akhona sebabona oJumbo nabo bonke. Angazi ukuthi uMavava uhlaleleni ngemumva ngoba akusiyo umuntu ojwayele ukuhlala ngemumva. Kodwa-ke kusho ukuthi namhlanje akafisi ukubonakala. Imedia yonke ekhona, iy'ntatheli, njalo-ke makhona iy'ntatheli khona imibuzo. Ngakho-ke iy'ntatheli ayihambe ngaphandle kwemibuzo. Ngiyathemba-ke eGwazela siyoba khona isikhathi sokunika iy'ntatheli imibuzo. Kodwa kwanamhlanje kukodwa amakhosi asekhulumile. Okwami nje ukuzofaka ihlombe ukuthi ingoma kazwelonke njengomnyango wakwaCOGTA siyayeseka futhi sizokwenza konke okusemandleni ukuthi ingoma yakulonyaka kube ingoma ehlukile. Njengoba idate siphumile yengoma, already kunamakhosi akwezinye izifundazwe ashilo ukuthi ayeza. Besinenkosi yakwaShinga siqhamuka le besile Free State kulezi insuku athe ayeza amakhosi. Ngakho-ke kuyangijabulisa ukuthi amakhosi uma efika kule mcimbi anikwe eGwazela inhlonipho nesithunzi esifanele. Njengoba nikhuluma nje ukuthi kuzoba nemakhiya amakhosi. Angithi-ke lokho kunika isithunzi esifanele amakhosi. Ukuze amakhosi ngoba abanikazi bengoma. Kodwa iphupho lami elikhulu ngengoma kazwelonke. Ngifisa ukubona ingoma ingena koChesterville, ingena koNanda, ingena koKhathomena. Zonke lezi indawo ezinenkinga yokuthi abantu besilisa bayahluleka ukuyiphatha. Ngoba uma usengomeni uzowathatha apha amandla okushaya umuntu wesifazane. Ngoba uzobukide usuku lonke ulala usuyimpuphu. Uma usengomeni uzosithatha apha isikhathi sokuhamba ukubhekeza imizi yabantu, uhamba utshontshe imoto. Ngakho-ke ingoma thina singayibuka njenge-entertainment. Kodwa ingoma njengoba sisondela njengoCOGTA sihlose thina ukuvusa isimilo kubantu besilisa. Ingoma iyona esongena ngayo ukushintsha i-attitude kubantu besilisa ukuthi umuntu wesilisa uyiphatha kanjani. Bonke lobu bugebengu esibuzwayo kuthiwa i-GBV yini, ingoma isixazululo
ngoba ukwazi ukuyogida engomeni ungapracticeanga malungene ukupractice usuku nosuku. Ngakho ke thina sisondela ukuthi ingoma isabalale nakulezi indawo eziyizidleke zobugebengu. Uma ke ingoma sesiyibuyisela emakhosini, siyibuyisela ke endaweni efanele. Kulonyaka ngoLwesihlanu ngaphambi kokuthi kugidwe ingoma ngoMgqibelo kuzoba negala dinner lapha eHilton Hotel. Kulonyaka lapho sobe sihlonipha khona amagoso, sihlonipha namakhosi akade efukamele ingoma eyigqugquzela esebenzisa amandla awo ethintitha amaphakethe awo amakhosi ukuthi unyaka nonyaka akube nengoma endaweni ethize. So ahlonipha ke lawo makhosi kuleyo gala dinner iyobe ngoLwesihlanu. Bese ke ngoMgqibelo sonke ke siyobuka ingoma. Kodwa okuhlukile futhi kulonyaka kunebhange elikhulu eseliqinisekisile ukuthi lizoba ingxenye yengoma kazwelonke. Sizolimemezela ke lelo bhange ngoba lifise ukuthi lenze umcimbi oseceleni maqala uJuni ukumemezela ukuthi sebeyingxenye yengoma kazwelonke njengalelo bhange bayozembula ngalelo langa. Kodwa ibhange silaziyo sonke elikhulu lapha eNingizimu Afrika elibona ukuthi nalo lingasali ngaphandle uma sithuthukisa amaciko ethu, uma sithuthukisa into engeyethu. Sithanda ke ukudlulisa amazwi okubonga kumnumzana uMcineka Gwazela ngoba siyazi ukuthi usukaphi nengoma. Abantu abaningi ingoma bayibukela phansi ngoba into yakithi yesintu, into yakithi eqhamuka emakhaya, into ebifukanyelwe amakhosi. Ngakho ke ingoma kazwelonke ithathe into ebibukelwa phansi yayisibeka esicongweni ukuze sonke sibone ukuthi iliphi ikhono labantu bakithi abasha abangaliveza. Kungabi ukuthi yonke inkece kahulumeni igcina iyakuphela emkhakheni, kodwa umkhakha wengoma ugcina sekuyinto yamahhala. Bakuthiwa iliphi iqembu elinganandisa mahhala bese ayilethana ingoma. Asifuni kube into yamahhala ingoma ngoba yinto abantu abangakwazi ukuphila ngayo. Bangakwazi ukuyiphilisa ngayo ingoma ngokuthi kube iciko nokuthi abantu bayibophezele ekuthenini bayigide ingoma ngendlela ezoletha inkece. Ngakho ke njengohulumeni thina sizofaka ihlombe. Abantu abaningi kuyingozi mawufuna ukufaka ihlombe bese ufuna ukulawula, azile ukuzoyilawula ingoma. Abanikazi bengoma bazoyiqhuba ngendlela yakhona. Abanikazi bengoma umbono wabo bazowudriver bona, thina njengohulumeni ukweseka. Ukuze umuntu ogida ingoma edumbe abe nethuba elifanayo nomuntu okhulele eThekwini. Ukuze umuntu ogida ingoma le kwaQoloqolo eSouth Coast abe nethuba elifanayo. Ukuze umuntu wale kwaMandaba eNkandla abe nethuba elifanayo nomuntu okhulele eThekwini. Umgomo wethu ke njengokhokha yilowo ukuthi zonke izifunda zaKwaZulu Natal zibe nesigcawu sokukhombisa amakhono. Siyayibophezela ukuthi unyaka nonyaka nonyaka sesihlangene nengoma, ngeke siphinde sihlukane nayo. Lokhu kwababukeli kwama-grandstand ngiyofisa ukuthi sikubuke sibone ukuthi mhlawumbe ngalolu xhaso oluza naleli bhange elikhulu yini esingenzela ababukeli
ukuze nabo babukele benethezekile, ngoba ingoma umcimbi womndeni wonke. Kumele sikwazi ukuthi sifike nemndeni yethu sinethezeke, siyijabulele ingoma esimeni lapho wonke umuntu ephephile. Ngakho-ke ngalawo mazwi ngiyafisa ukubonga amakhosi, ngoba ukufika kwamakhosi kulesi sithangami Gwazela kuzofakazela ukuthi amakhosi ayayiseka ingoma, futhi amakhosi abanikazi bengoma, kodwa kusemqoka amakhosi azokhulula isibusiso ukuthi konke okuyobe kwenziwa na wonke amalungiselelo kwenzelwe ngaphansi kwesibusiso. Thina njengomnyango wakwaCOGTA sizogcizelela ukuthi ayikho igroup ezohamba ingaxoshanga lutho ngaleli langa. Yikho nje igroup yengoma ezofike, ayikho igroup yengoma ezofika inandise mahhala ngalelo langa, ngoba lokhu abasuke bezokwenza kuthatha inyanga nenyanga zokulungiselela. Ngakho-ke siyabonga ukuthi kube khona amanxusa, ama-ambassador Khuba. Ngiyathemba ukuthi nawe waqala khona engomeni njengoba sikubona usukuleli izinga manje mawukhuphuka usikhuphula sonke, ngoba ukukhuphuka yedwa wethu sonke siyakhuphuka. Ugcine seyaziwa nakoKapa nakuphi njengoba yobe gcwele zonke izifundazwe lapha KwaZulu-Natal, nomnotho wesifundazwe uzokhuphuka ngenxa yengoma, nomnotho waseThekwini uzokhuphuka ngenxa yengoma. Ngakho-ke umnikelo wengoma kazwelonke awumncane. Asifundeni-ke bantu bakithi, sengigcina ukuthi sibongelane. Uma ekhuphuka uBahupe, ukukhuphuka kwakhe akusho ukuthi ucindezela abanye, kodwa ukukhuphuka kwakhe sikhuphuka sonke njengesifundazwe saKwaZulu-Natal. Uma kukhona okuhle akwenzayo noma kukhona okuhle okumvelelayo, sifunde ukubongelana, ngoba ezinye izizwe nje zithuthuka nje azinawo umhawu, yingakho ithuthuka kakhulu. Ngakho-ke ingoma izotshala kubantu bakithi usiko lokubongelana, nokuhalaliselana, nokugqugquzelana ukuthi hayi khuphuka nawe lapho khona insizwa yakithi, ngoba mawukhuphukile usikhuphula sonke. Ngakho-ke kubahleli bomcimbi wengoma kazwelonke siyabonga ngalombono. Sengathi-ke nabanye abanamandla bangasondela ukuzokweseka lo mbono omkhulu kangaka othinta isifundazwe sonke. Sengathi nabanye bengasondela kulo mbono, ikakhulukazi othuthukisa intsha yakithi. Kodwa okukhulu emva kwengoma kazwelonke ngiyofisa ukuthi bese sisabalala isifundazwe sonke, sihambe kulezi indawo engenayo ingoma, sifike sibafundise, ngoba ngikholwa ukuthi makhosi aseNdlunkulu ngaleyo ndlela siyokwazi ukuyiqoqa intsha, kube khona into abayenzayo. I-office lami lilapha, njengoba silapha nje kuleli bhilidi, lilapha phezulu. Mangeke ngafika nje office ekuseni, akupheli ngisho i-hour, intsha yalapha eniyibonayo usuke isilapha ithi sifundile, sineyitifiketi, asazi sokwenzani, asinayo into esizoyenza. Yini esingayenza ukuthi siqhube usuku? Ngakho-ke ingoma izoyiqoqa yonke lentsha egcina isingena esilingweni sobugebengu, bekhinyabeza ikusasa labo ngobugebengu. Ingoma izoqeda ubugebengu ngoba izoqoqa abantu besilisa, ibafundisa ukuthi kuyini ukuba indoda. Izoguqula abantu abacabanga ukuthi ubugebengu buyisixazululo,
sibaguqule sithi umuntu akafunde ukusebenzisa ithalente anikwe lona ayiphilise ngalo. Ngakho-ke sinithulela isigqoko Gwazela nabo bonke obambisene nabo. Sengathi onke amalungiselela ngahamba kahle, ikakhulukazi amagosa sengathi kusalungiselelwa nawo zonke inhlelo ingahamba kahle, bese sonke siphelele ngaleyo weekend yengoma kazwelonke sizobuka sithakasele ebuhle bengoma. Ngalawo mazwi menziwa ngithokoza kakhulu ngethuba elinginike lona. Halala ngengoma kazwelonke, halala. Kakhulu imphathiswa shenge soba sicela inkosi yami bakhule enkosini inhliki. Awu siphamanga lokuba ubongo. Sikhuleke shebe. Sihlalo wamakhosi wethu uNkosi uShinga Shenge, abaculi bonke abakhona la ngaphakathi kwethu, ama-officials akhona, Cineka ngawe namhlanje, singawe siphelelela uwena, okwami kufishaneke ukubonga ukuthi umcimbi uhambe kahle. Kodwa Shenge singakubalula Shenge, ngeke silibukele phansi elakho. Cha, uShenge ungenile emakhosini, ngeke ngikufihla lokho. Ngeke kunye phela sakuveza konke, ngoba namhlanje sihlangene ngokunye. Ngabe mhlambe sesiqabanisa izinto mhlambe mangase siveze nokunye futhi. Kodwa uShenge uwanakile amakhosi le aqhamuke nayo Mcileka ihluke kakhulu, bese ngayilindele. Nami besikubuzana noNkosi uShinga ukuthi kahle yini kahle lesoyenza namhlanje. Musuhleli umibuka into vele nathi sicabanga ukuthi singenayo indlela yokuyikhuluma. Into ezohlupha Mcineka iyodwa kuyoba yibhadi ngeke umthole umuntu onjengoShenge ngelinye ilanga. Lekhundla zabo ziyahlupha zo 5 years. Uyofika ngelinye ilanga ngeke ayifune lento. Ngoba kuthiwa uyasayinelwa phansi uthi Shenge ozongena lesikhundla lesi le yengoma ayisuki manje iyahlupha ke kona ngidabukela ngakho ukuthi ke angazi uyithini ke leyo ngoba kodwa sohlezi sikhona sisupport nawo amaciko namagosa sicela ukuthi angadikibali ukuthi sekuphelile uShenge akasekho kodwa angadikibali ukwenza mhlambe nayo lo khona uyoba nalo iphupho lokuthi aqhubeke nayo njengobela uShenge kuningi kakhulu ungabala uhide lezinto ungazi ukuthi kulento le mhlambe wayeplanile yonke leminyaka le engakabi kulesikhundla kusona ngabe ungqongqoshe ngibengqoze kuyenzeka konke and kuyaflow. Sibonge Shenge kakhulu ngezindlela sithi siyanibongela amaciko ethu namakhosi athemba ukuthi le khona azoyibonela ukuthi namhlanje kube usuku olukhulu kabi. Abanye bangibukelela phansi lento yenza namhlanje awukwazi ukubela phansi lento onomona noma obona ngenye indlela ngendlela zabo Shenge ezingeke sichaze kodwa iyona asifihli Shenge le iyona lena sicela nje simshele ihlombe uShenge ngalawo mazi Shenge. Siyabonga kakhulu Shenge uqhubeke nje ukuthi uzongena nje naseyifundazweni batshele nomasipala ukuthi ukhona umcineke ukuthi semshwada laba bancane kodwa bangene kuyena bayivukuze lento lena abayivukuze iyenzeke. Siyabonga Shenge. Thank you. Sibonga kakhulu umlawa sibonga kuleka kosulaba ngoba siyidelele vele kuShenge ngoba sipheshe problem yokutholisha lapha ezindle sayicela ukuthi sicela ukuthi lento ingabi kodwa beyingxenye yohlelo ngoba phela amakhosi awasiyo umcimbi akhona nezinto zamakhosi ezikhona so uzovela echodini kanti sizozivumela siyifake ingoma siphatha ingxenye program program pop manje lokho kungathela ihloko bakuzoba ukuthi losokalisa sebenze mhlawumbe bambe bamuthuma kwindawo kodwa lo hlelo ngomhlelo khona eminyangweni. Oh yeah
Becelile ukuphathiswa ke sisebenzisa umkhwethu umzila osipondele ngoba communications okuyena ozokwazi ukuthi asiza abakhwethu baba communications makubona imibuzo bakho esuke ibuza umphathiswa nasemakhosini lapha kunjene uzobe sekufumana ngoba siyathola. Sibonge kakhulu Dinkley, sibonge kakhulu futhi Mpimanyashe, sibonge kakhulu inkosi yesizwe, inkosi Shina, inkosi yesizwe siyabonga kakhulu kuba umcineka. Sizovula nje ithuba elincane kuza kwethu, siyabonga ukuthi nifike lapha. Siyazi ukuthi ikhona imibuzo ekhona, sizovula nje ithuba leli ukuthi sikwazi ukuyibuza imibuzo esinayo. Makhona ama-points of clarity, we just open it in flow lena ngusenzele mzila wakhona lapha emnyangweni. Yeah, for example, just open the little bit. So you indicate to us the show of hands, and then we'll give you a chance to ask your question or a point of clarity. Hi, kosa se mtholi. Hi, makuthule umavuso. Wathula uphungula. Hayi indaba. Bayonke iqondile. Jesu likhulule. Oh yes, kukhona ama-refreshments alungisiwe, kodwa ngaphambi kwalokho besizocela ukuba sikhuleke. Sizocela besifalamento. Baba sinomusa, siyakubonga ngothando lwakho, siyabonga umusa wakho uNkulunkulu wethu, sikhulekela yonke lemisebenzi liqhubeka namhlanje. Sibonga ingoma, sibonga ubuholi obuqotho, sibonga ubuholi uNkulunkulu wethu obunezifiso ezinhle malana nabantu bakho. Siyabonga amakhosi anesizotha, amakhosi athanda ukubona abantu bakho beya phambili. Siyakhuleka Nkosi Jesu ukuthi njengoba sesiphetha uSulumane, sikhulekela ukuhlakanipha, sikhulekela umusa wakho ukuthi uhambo lwethu sihambe nawe, and we bless ukudla lokhu esikuphiwayo. Siyabonga Nkosi ukuthi uNkulunkulu onomusa, onothando, konke lokhu sicela egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Amen. Ikholiwe lensizi ukuthandazwa kanye.